Sanibonani. Igama lami nginguNhlanhla, isibongo kwaSibanda. Ngineminyaka engu-35. Ngokuzalwa ngisuka eZimbabwe. Ngize ngazofika eGoli ngo-2008, ngiqala ukufika eGoli ngizodinga umsebenzi. Isimo besinzima ekhaya, ngingasenabani. Senginomama kuphela ngasenababa. So ngithe mangifika eGoli ngathola umsebenzi emakhishini. Ngasebenza emakhishini bekunzima. Kungenamali kodwa ngiphandela abazali bami. Kuthe ukuhambeni kwesikhathi ngiye ngahamba nje ngizihambela ngingenamuntu. Ngahlangana nomuntu othi uyangithanda. Uzongenza unkosikazi wakhe. Saqala ukubonana nalowo muntu sathandana. Sihlangane ngase-MTN. Uthe mekunjalo sagcina sesenza ukuthi sihlale sonke eGoli. Endaweni ebizwa kuthiwa iSiberia. Sahlala sonke from 2008 kuleyo ndawo until 2019. Si-right besihloniphana engithanda nami ngimthanda. Kodwa 2019 uye waqala ukungishithela. So uthe mase ngishithela nami ngezwa ubuhlungu engasalala endlini. Ubesonta lo muntu engena iziyoni. So mase chitha ubethatha izambatho efaka emotweni. Engathi umuntu uyesontweni. Kukandakaye esontweni. Uyeza intombini. Ngahlala. Kodwa ngemva kwesikhathi ngiye ngambamba ukuthi uyachitha. Ngambamba ngefoni yakhe. Cause endlini bengasathenga ukudla. Engasathengi lutho ngoba lapha esebenza khona besebenza icontract. Ubehola every Friday. Kodwa sese right ubeyikhipha imali. Kodwa uthe mase chitha esethola umuntu. Bese ngakwazi ukushiya imali endlini. Engasabuya endlini ngesikhathi, engasathenga ukudla, engasayenzi lutho. Kodwa ngithe ngithola ukuthi seyachitha efonini. Siyesala isikhathi eside mina naye. Esengihlukumeza mangimbuza ukuthi uyachitha nentombazana. Ngenye day uye wahamba walala engekho. Uthe mayebuya ngathi ngiyambuza. Wavuka ngulaka wangishaya, wangiphula isandla. Uthe mangiphula isandla ngiye ngahamba esibhedlela esibizwa kuthiwa iBar eGoli. Ngayofaka iplaster 3 months. Kodwa ngizange ngimbophisa, ngizange ngenze lutho. Kwahlala kunjalo. Kodwa besingasazwani noma ebuye endlini ehambe. Nami ngithe mangiphola ngase ngiqala indlela ukuthi nami mangichithe. Mangichitha mina bengasabambeki nami. Sengithi ngizwisa yena ubuhlungu. Nami sokuyimina ethi mayephuma nami ngiphuma. Ingaseze endlini. Ngihambe ngiyolala amahotela nami. Ngithi lungisela yena. Kodwa uthe ma discover ukuthi ngiyashitha mina. Eseqala ukuhlanganisa umndeni ukuthi ekhulume ngaleyo nto. Kodwa mina bengasa understand leso simo. Kususela namhlanje angizange ngiphatheke kahle kuleyo mpilo. Lo muntu obengichithela naye ngisasenaye kwamanje. Ngiyazama ukudlulisa lento. Kodwa ayidlule emoyeni wami ikakhulu uma wangiphula isandla. Ilokhu ngihlupha leyo nto. Ngiyacela kuwonke umuntu ukuthi lingavumeli amadoda abuse aze liphula izandla. Kodwa ligcine lingasambophisa njengami ngoba angikwazanga ukumbophisa. Ngafika esibhedlela ngaqamba amanga
ukuthi ngiwile emsebenzini emakhishini ngigeza amafastela ngizama ukuvikela indoda ebingihlukumeza ngokuchitha. Yebo. So manje nginaye umuntu engithandana naye engimthandayo naye ongithandayo esengimthembile kodwa usegoli. Ngiye ngamshiya egoli. Mina naye sinengane. Ingane eyintombazana eno2 years manje. Ingane enhle. Enhle njengobaba wayo nami. So mina ngiseThekwini ngokomsebenzi. Ngizozama umsebenzi eThekwini. So bengicela uNkulunkulu angigcinele yena. Lo muntu okuthiwa uduma kude. Ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke, aziphathe kahle ngoba nami ngisiphethe kahle. Kodwa mangithi ngiyambheka uyathembisa ukuthi mina naye silenqubekela phambili. Indoda yedlozi engayiphiwa ngogogo bami nabomkhulu bami. Ngiyabonga kuleyo ndawo. Ngizicelela kubo bonke osisi ababukele njengamanje ukuthi ngicela siyekeni indaba yokuchitha sithi silungiselela amadoda. Abantu abangamadoda badaliwe sibona sidalwa ukuthi engashada noma yi4 noma ingaki. Kodwa thina bosisi sibekezeleni. Singalungiseleli abantu besilisa. Ngoba thina siyimbokodo. Kumele siziphathe kahle. Ngaso sonke isikhathi. Sikwazi esikufunayo. Sikwazi futhi nokuzimela singathembeli emadodeni. Sisebenzele. Kulokho esishoda ngakho sikwazi ukuzincedisa. Singathembi kubona obaba. Obaba sibanikeza uthando abaludingayo sibahloniphe. Ngaso sonke isikhathi sibakhothamele. Ngoba ukulungisela amadoda kushiya ezindaweni esinjengokufa. Kumanje baphelile abantu besilisa, abantu besifazana bebulawa abantu besilisa. Kusukele kungahloniphekini nokulungiselela indoda ukuthi iyashitha nami ngizoshitha ngoba ngibone ngami. Ngiyabonga kuko konke.